Christian must be aware ngalama ID akuthiwa yakhishwa bazi ukuthi once wavuma ukubekwa leyo nto straight usulamukela uphawu lesilo njengoba ungakafiki lona. So babumbathe kusho ukuthi wena ngeke ube nalo le digital ID. Mina ngeke ngamane ngiyofa ngingene ehlathini. Ngeke ingakho mina ngisho kuthiwa kuyajova. So the Christian must be aware ngalama ID akuthiwa yakhishwa bazi ukuthi once wavuma ukubekwa leyo nto straight usulamukela uphawu lesilo njengoba ungakafiki lona. So babumbathe kusho ukuthi wena ngeke ube nalo le digital ID. Mina ngeke ngamane ngiyofa ngingene ehlathini. Ngeke ingakho mina ngisho kuthiwa kuyajovwa. Ngangabe ukujova. Ngathi akuze ukufa ngife manje angithi ngakho abantu bakashembe batshela kahle bathi ushembe unyazi. Thina bathembele unyazini. Kodwa iBhayibheli lithi uqale kusiya umuntu othemba kumuntu. No yenza inyama yakhe ibe ingalo nobambele kumuntu. Qale kuso lo muntu bese libusa umuntu othemba kuJehova. So wonke lamanye amabandla anabantu omndiso obanibani. Into ekaSathane abo St John's. Hayibo ama St John's kanti akakhonza uNkulunkulu. Hayi into ekaSathane akhonza phela abantu laba abantu bakaManku. Laba abapeyitanayo. Wabona phela ukukholwa kupeyitwana ngoba ungazibulala saphelele sonke. Mfowethu, dadwethu, amehla akagcwele inyembezi. Ameva ohlangabezene nawo empilweni, ahlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni. Bona usaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okubi esigebeni. Labo bathembile baphelele emathuneni. Inkingo onazo siphunyukile esifubeni. Akekho ongazezweni. Uthulele bezidla ngase ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki. Ngisona senkonzweni usile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki. Ithemba ubunalo lihlakazekile, imicabango yakhe iphazamisekile, amaphupho akho adukile, usuphila impilo ongayithandile, imisamo yonke uyivakashelile, imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile. Greetings bafethu, ngiyabingelela lapho emakhaya. Welcome like Kaya ku Gifted Media. You know I'm always booming with a boom content. Igama nguGift Mabunda. Your favorite one. If not yet your favorite, please make sure you click the button and subscribe and make me your favorite one. And also thank you so much for the support that you're always showing for Gifted Media TV. We are in 50,000 subscribers through your support, guys. Thank you for making sure you share our content, you recommend our content, you comment, you engage to any episode that we do. We really appreciate. Also Facebook family, TikTok family, we really appreciate your support. Bafowethu niyazi ukuthi ngenza isiqiniseko sokuthi angihlali ngedwa, but before I go there, if you want videograph services, you want any types of videograph, podcast, music video, any event, please make sure you engage to our WhatsApp number 0630-680-959. Also, if you want to be one of our precious guests, please make sure you also engage to our WhatsApp 0630-680-959. Bafowethu niyazi ukuthi ngiyenza isiqiniseko sokuthi angihlali ngedwa. Today I have umpostoli phakathi kwethu. Ngimnotisile kuma post amaningi bavele bathi inceku noma bathi servant Mbatha. Kunjani baba? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Bavele bakuhlomeke nje bathi servant Mbatha. Yeah. Abathi impostoli, bishop, archbishop. Ngiyacabanga ukuthi kule age okuye bekufanele sikubiza ngoarchbishop. Yini inkinga? Ngophela yini ngizoba archbishop kwenziwa yini? Why bangibiza archbishop? Phela we overseer now. Manje overseer phela si archbishop. Ayikho into archbishop. Scripturally ayikho. So umkhuba nje wabantu ababiza no arch, into arch ayikho. Bambatha, it's been a while la ku Gifted Media sagcina ukuba nawo. Impilo ikuphethe kanjani? Umusa kaNkulunkulu uhamba kanjani? 100%. Ukuba kukho kuhamba kahle konke. Hamba kahle konke futhi nje ngiyajabula kuhamba kahle konke. Ngibonile imvuselelo ziphansi phezulu bo zonke izizwe bo Ronda Belt bo Phumula yonke le ndawo uyazihamba le imvuselelo. Sivuselela abazalwane kusebusika. Asikwazi kwenza itende for abantu abakwazi ukuphuma bayitendeni manje. Abantu into abangakwazi kuyenza kuyezakhiweni. So sisebenzisa izakhiwo so kuhlangana ukuvuselela nje amabandleni. Maqala ihlobo ke awusibuyele ematendeni amaholo
Yes. Niyayithanda imvuselelo nebandla lomzimba imvuselelo ibaleka kangakanani why imvuselelo Imvuselelo ukuthi imission noma ilokhuza ivision kaJesu uJesu wathi hambani nenze isizwe abafundi. So uma senze imvuselelo sishumayeza abantu abangamazi uJesu ukuthi abamazi. We are here to udlulisa message kaJesu lethiwa iGreat Commission. Le uJesu asho ukuthi hambani nenze isizwe abafundi. Siwenza lokho kunokuthi senza ama event uhlangana sodwa. Siphumele ebantwini ngamatende nangayo yonke into nje engahle ifinyelele ebantwini abangamazi uNkulunkulu bamazi. Sure. Servant Mbatha ititle yakho le Cha kusititle ukuthi 7. Now ngithi kuJesu igama lithi 7 lisho ukuthi inceku. Lisho ukuthi manje nithatha lo nceku nivele nimbhale lapha epostini nithi inceku phela akuvamile kulamabandla wethu uthola ukuthi umuntu ubizwa ngenceku epostini. Ngithi phela amabandla wabantu lawo masonto lawo wabantu. Masikhuluma ngebandla likaJesu akekho umuntu owayebizwa ngetitle. Okay. Ayikho ititle. Lezi zinto lezi abantu abadedeka kuzo ukuthi apostle, prophet, evangelist and pastors, teachers akusema titles. Umsebenzi ilento uNkulunkulu akuphe yona, it's a gift. So no one on a right ukubizwa ngegift. Ukuthi mangiprofessor ngibizwa umprofeti. Sure. Mangisho we are lama gift ayisihlanu ayafana wonke. Akekho omkhulu kunomunye. Yonke into kulama gift awu5 asebenza ngendlela engafani. Sure. But in the one house of God. Uzathinta indaba yama gift these days kunabo chaplain. Angithi phela ilokho engikushoyo umuntu wenza into oyithanda entweni yakhe. Into yokuqala nje isonto once waba negama into yomuntu leyo. You cannot enter inside uzomkhipha kuleyo nto la into yakhe. But there is a church that belong to Jesus okuthiwa yibandla lika Jesu. Mina mangikulo anginayo ipower ukwenza into engiyifunayo. Ngibuka iBhayibheli kuqala before ngizokwenza into. So indaba yama chaplain wona sithini into kaSathane leyo. Hayibo. Plain clean. Chaplain. Yini chaplain in the Bible? Eish. Amagama odumo lwabantu basemhlabeni. Eish. But wonke amagama abantu bayawafuna. O chaplain abantu bagqoka odokotela abantu bafuna ukuyifaka khona bekholo into ezinga apply inhlobo. Eish. Evangelini lobuKristu. EbuKristwini awekho amatitle. Evangeli ingakho kuthiwa sikhulule emthethweni. Sikwe sebandleni likamoya, enkonzweni kamoya la umuntu asebenza khona sebenzela uJesu noma uNkulunkulu. So sizisebenzi usho njalo uPaul encwadini kaChapter 3 incwadi yamaKorinto okuqala evesini ko9 no10 u8 uthi ubani uPaul ubani ulokhuza uApollo uthi bayizi inceku noma bazisebenza nakholwa ngazo. Usethi sizisebenza verse 9 verse 8 and 9 sizisebenza kanye noNkulunkulu. Uyabona asikwazi ukuba nama titles. Because we are working for God, not for our intando yethu. Ngiyazi ukuthi mawukhuluma nje emasontweni labantu akhuluma ukuthi umfundisi ngokwetitle akekho. Bavele badideke bakuphele nyaba baqala ukuchaza into ayingekho ngoba bajwayela ama title abantu bavelele ezintweni zabo nezabafundisi babo. So in the Bible umfundisi akulona akuyena umphathi webandla. Isebenza naye nje ngegift yakhe mayiqeda abuyele kube uSipho or uSimon Mbatha or ubani bani. Not you are bigger than other people in the church. You see? Spiritual father phela kufanele yini lokho? Spiritual father unama spiritual sons and daughters. Enye into noma i-right iba wrong masisenyiswa wrong. Ngomthetho we-spiritual father umuntu oshumayeza omunye umuntu ngokamoya omkhulisa ngokami kodwa la emhlabeni masukhuluma ngayisiqila umuntu spiritual father umuntu ogqilaza abanye abantu omanipulate abanye abantu ngokuthi ubazele they must banikele kuye benze konke kuye babe phansi kwakhe ngoba ethi ubazele. So imali umanipulate abantu lokho ukuthi unengane uma kuyingane yakho uyimanipulate ukuthi ngokuzele fanele unginike imali fanele wenze konke into fanele wenze konke into umuntu ufuneka ebuKristwini azizwele ifreedom yokukholwa uJesu. Hayi unele ungakholwa ngathi uvule iaccount enkulu uyibhadala uyofa. Uyabona?
Sure. Phela ngithi kusuke kuthiwa ezinye izinto uma ungazenzi bazokuqalekisa. Obani? Abafundisi. Phela abafundisi bathi hayi baqalekisa uthola amasanzi aqalekisiwe. Ukuthuka ngokuqalekisa uNew Testament ayisebenzi. Okay. Because once you have usubuso uNkulunkulu ubani ongaqalekisa. Eish. Ingakho enye indoda uBhiliam waqasha uBhalamu ukuthi akazoqalekisa abantwana bakaIsrayeli. Uma egibela kuma towers eindaweni lezi ephakeme ethi uyoqalekisa. Wathola ukuthi uma ebabheka wabona kungabantu abangaqalekiseki. Wayesebuza ukuthi ubani ongaqalekisa obusiswa uNkulunkulu. Mina ngakhuluma yonke into. You can ngeke umqalekise umuntu obusiswa uNkulunkulu. Once waba osindisiwa wathathelwa izolo ngegazi kaJesu akekho umuntu ongamaphambi kwakhe aqalekisa. Akekho unless you mess up noNkulunkulu ke wena, but not akho umuntu okwazi uqalekisa umuntu kaNkulunkulu. Usho ukuthi noShembe vela ngeke ukuthinte lutho ngoba so yini lokho uShembe umuntu wakhumalo. So nje uShembe akangeni ndawo ayikho into kaShembe noma akhuluma ka1000 bathi awumazi uShembe akekho umuntu ongalokho izinto kaShembe. Shembe is a person like me. Unethwa imvula uyakhwehlela mawusikhiza kuphuzwa umkhuhlane uhamba odokotela yonke into uyenza njengabantu basemhlabeni. But people ngoba ingqondo zabo zidunyiwe ngedumo ethile bathimula bonke bathi uShembe into enkulu. Shembe it's just a person. Olandela nje abantu abaningi abangazi ukuthi bayapi. Maybe in the way adalwe ngakhona kuthiwa unamandla kunezinto azenzayo ukuthi abantu bambelieve. Awubona ukuthi maybe the way namanje kuneyishosha kwaShembe. Namanje kunempumputhi ezikhonza kwaShembe. Namanje yonke inhlobo yabantu same like other churches. So abantu abadidekile unele nje umuntu abone nemoto ezuthi mina ngiphila nabo bayihluphekela njengabanye abantu. Kodwa bakhonza khona kwaShembe. So lokho ukuya entweni yonke into la kwakunabohoto inyanga osigunyamagezi ngapha ngakithi mali igumete kwakudume ukuthi baphilisa abantu ngoba iBhayibheli lithi uNkulunkulu ikhadi zokungazi kwabantu wayibekezelela. Usethi kodwa manje incwadi ezenzwa lokhu izenzwa 14 verse 21 bani uthi wayibekezela ikhadi zokungazi kwabantu manje uyala abantu bonke endaweni zokuthi baphenduke. So now it's not isikhathi sokungazi ikhadi zokwazi lesi. So people, that is why all over the world they are asking question about what okukhulumayo. So mawukhuluma into be scriptural. Unake ukuthi iBhayibheli lithini ngento okhuluma ngayo. Ungavele wenza into nje abantu abazobuza ama question ukuthi wenzani ke lo kusho ukuthini lokho. And abantu mabebuza ungabathethisi iBhayibheli ingakho lithi if you are preaching the gospel iba nama answers yokuchazela abantu nesamba salento oyikholwayo. So ke ukholwa kube njengokusho kweBhayibheli. Ungaphathi iBhayibheli usebenzisa ezinye izinto engashiwo iBhayibheli. Uyabona. So akekho umuntu onamandla oqalekisa abanye abantu. Futhi akekho umuntu ofuneka abe netitle asathu abanye abantu ekholweni. We are all the same. Ngihlale ngisho kubazalo these days ngithi sonke esikholwa uJesu sethenjisa into eyi1. We usher noma wenzana enkonzweni we are in the one level. Ngoba iBhayibheli lithi sethenjisa ukuphila okuphakathi. Ukukholwa kwakho nje isithembiso sakho ukuphila okuphakathi. Noma ungaze ugqoke ijazi elihlaza noma elimbomvu noma linjani. Sethenjisa into eyodwa ukuphila okuphakathi. Ezulwini ngeke ufike kuthiwa umkhulu kunabanye abantu hlala ngapha. Ayikho le nto le ngisho even uJesu iBhayibheli lithi mayifika la emhlabeni akezela wayengezela uzokhonzwa kodwa wayezokhonza. Should uzela to be a servant of everyone, not ukhothanyelwa. People bathatha into zamakhampani zamafemu abo bayifaka ekholweni. Mpostoli Mbatha, before sisuka lapho nge-8 zika June, it's a famous date. Abantu abokufika, people who are not documented, abantu bacountiwe abanye ukuthiwa hey the foreigners, the lack of the better way babizothi ama foreigners, but nge-8 zika June kuyisikhathi sokuthi bonke fanele baguduke babuyele emakubo. Then we are asking ourselves ukuthi ithini irole yebandla kwinto efana naleyo. Are we in a right track njengabazali ibandla lithini uma into efana nale or nathi nge-8 zika June
sithi mabahambe labantu sithini ngendaba yange 30 sika June. Ake ngiqale ngifike kithi Yes. ezithina amaKristu. Thina amaKristu siyisizwe Eish. esinye sisha. Okay. Asibona abalelizwe. We are foreigners. We are foreigners in this world. Eish. So singabantu bombuso ozayo. Sihleli la njengama foreigner in this world. Okay. Okay. We are the foreigners kulelizwe. Okay. But sinezwe lasezulwini. iBhayibheli lithi mafuncwadi amaHebrew chapter 11 amavesini ko 13 ukuya le ithi babethanda izwe lasezulwini elihle kunalelo. Lithi ngalokho uNkulunkulu wayenganamahloni ngabo ukuthi babize kuthiwa uNkulunkulu wabo. Usethi ngoba babefuna elinye izwe babengelibona abalelizwe babephila inqondo ukuthi ngamanye amazwe one thina njengamaKristu to comment about indaba ethinta abantu ukuthi abuliphizwe nawo lo nizwe nathi asibona abalelizwe singabezwe elizayo kodwa njengabantu abaphila ezweni siyalalela siyezwa asingenziwa ngathi asizwa. Okay. Lokho abakusho ake ngithi okokuqala la kulelizwe kuyavotwa uma kuthiwa ufuneka ileader yabantu basemhlabeni bayavota bakhetha inkosi yabo. Inkosi yalelizwe namhlanje uRamaphosa ngibeke ngithi inkosi but is a president ephethe the whole South Africa. So njobe bemkhethile abantu ukhethwa abantu siphila la kuthiwa khona izwe liku democracy la abantu okuzwa khona intando yabantu. Okay. So kulezwe sihleli kulo esigogobele kulo those ngeke sakwazi ukuphatha amabhodi sixosha abanye abantu ukuthi abahambe or nokuthi mhlamba bahlale asinayo ipower yokwenza lokho kodwa uPaul engaphawula ngakho mina as ubabumbatha ngingathi noma iliphi ke izwe ake ngikhulume nje ake ngithi noma iliphi izwe kungaba kuse America noma kuse Venda noma kuliphi mangisuka la eSouth Africa ufuna ngiphatha amaphepha right okuya kulelozo kunama porter gate okuphuma la uyongena khona though even ila eSouth Africa sengifanekisa uma usuka ezweni uya kwelinye izwe usuka eLesotho uza la kufanele kube nephepha lokuphuma egate ukuthi eSouth Africa ene uyabalelwa amalanga okuyohlala eSouth Africa. Angicabanga mase kuthi uyoba yicitizen yakhona ukuthi ube yicitizen without the papers akunyaza kuloko. Why kungafanelanga ube kwelinye ungena phepha ukuthi uma ungafika ugqekeze la basho bathi ugqekeze uMabunda but uMabunda ka traced because akana amaphepha ukuthi ubani uhlalaphi ube logqekeze wabale kwabuye ezweni la kubo. So ke ingakho ke abantu baseningizimu Afrika bokuhlala banelungelo lokukhuluma abatshela upresident iphuthe elikhulu la wena baba uMabunda nabantu abalaleleyo. Yes. Iphuthe elikhulu noma into esixabanisa nabantu ubaba wethu president esemkhethile. Hayibo. Le ndawo lebekufuneka le ndaba lebekufuneka ingenwe uye eqaleni hayi abantu. Uma abantu sebenje waPaul ifaka enkingeni wakhuluma igama noma ngabe kuthiwa right kangakanani bazokuthuka because abantu ba angry for ukuthi uthini upresident ngoba igama elithi he is the president of the South Africa kusho ukuthi upresident wabantu bala eSouth Africa. If the president eselwa nabantu base South Africa yena emela abantu abangene ngemistake yakhe ngoba ukungena kwabantu bagcwalelizwe imistake kapresident owavele wenza iSouth Africa benamagate angekho right bangena abantu bagcwala sebengaphakathi manje sekubhlungu kuphuma kwabantu abanye bazela imisi bazela izingane kunayo yonke inhlobo yento la upresident uthulile nowadays against abantu bakhe abamkhethile yabona thina njengamakhola masingena manje ake ngithi nje enkonzweni mina la ngikhonza khona inqaba abantu ababuya eZimbabwe inqaba abantu ababuya eNigeria everywhere. So ukuthi ngime ngithi abahambe noma bahlale akunayo ipower because I'm not the president of the country. Ngihlala nabantu okwenzakala la ezweni ngiyakubona ukuthi okay kutshontshwe imoto
so kuthiwa kuyabheka hayi umuntu obuye eZimbabwe akatholakali ngiyafanekisa ngeZimbabwe ukuthi ubuye eZimbabwe akatholakali uvele wabaleka wabuye eZimbabwe kulahleka imoto ibuye engene eMaputo ayisakwazi ukutholakala imoto inkinga ke enkulu ukuthi obani abenzayo abantu ufuna kwenziweni inkinga uRamaphosa the president of the country okufuneka liyabona nje lento le mangasuka uRamaphosa unamandla onke okay angabhala umthetho tonight uvuke ekseni awushaya ukuthi cha ngithi ngabantu abangaphandle kwenzeke so okay uyabona ayilamule impi but now ungena phansi kwezihlahla akhuphuke phansi akhuphuke asamthola ukuthi uthini kwayena he's disappearing uma kufanele lethe the right answers from the abantu base South Africa so okugcina ukuthi ngisho nje ngiqondisa ukuthi thina silandela lokho abantu abakushoyo uma bethu abantu abahlali nathi sithi abahlali mathi abantu abahambe sithi abahambe because we cannot sisho into ephambene okungathi urong ake ngithi in the Bible njengawe nje ubufunda iBhayibheli kukhona izinto akuthiwa uNehemiya bake bathunjwa besuka eJerusalem bayohlala eBabel for iminyaka kuthi iBhayibheli uNehemiya wafika imessage ethi iJerusalem liwile nendokoza lebhidlikile kuthiwa wakhala waseya enkosini yala eBabel ehlala khona wacela incwadi ama document ukuthi akabe documented uma izophuma mhlambe ake ngithi izwa iphuma kulolu seKenya uzongena eZimbabwe kufanele angene ngamaphepha angene kwelinye izwe lilandela eZimbabwe amaphepha kufuneka amvumele so umuntu mayihlele endaweni ku-biblical ukuthi kufuneka abe namaphepha uma engenawo amaphepha uhleli ngokungemthetho akufanele ke naye adazi inkani kuze kuliwe kuhamba ulungisa amaphepha abuye azohlala ezweni ngenkululeko sure so ubike asingene odlameni ingakho ufuna basixolele abantu abacanga singaphuma njengamaKristu siphatha amabhodi silwe nabantu silindele kushumayela thina umuntu weANC umuntu weEF umuntu wayo yonke inhlangano uthi akeze kuJesu asinalo ilungelo lokuchema ngoba ngeke ngisakwazi ukushumayela ebandleni abantu beEFF mangizwa ngiwe-MK kufanele ngime phakathi nendawo ukuze ngikwazi ukushumayeza bonke abantu beze kuJesu we-MK 11 abeze kuJesu sure so babumbatha maybe just to being specific kuleyo part thina singabazalwane we are doing well undaba ukuthi yithi sithatha amabhodi some of us siyo leader imarch siphathe induku siphatha amalo izinto ze-marching so ngifuna ukwazi ukuthi uma abafundisi yini bangayigcugcuzela indaba ukuthi bayongena ku-march because lento yama-foreigners some of them they mention ukuthi it's even affecting inside the church so abazalwane bona uma baya phambili baphatha in ngabe they were doing right kwenzakalani bafundisi balwela lephi thina ethu impi amabhodi of finance waphathe ukuthi we are not belonging to this world singabezwe lizayo hayi siyoxosha abantu ezweni nathi singabona abakhona kulo angithi thina singama foreigners ngokwenkolo yethu in this world noma sinama citizenship ala kodwa asikwazi ukuphatha amabhodi emgwaqeni sixosha abantu asikwazi sure we are not allowed according to the scripture abantu abasiqolele asivumelekile ngokwenkolo yethu ukukwenza lokho into esiyenzayo thina silethe peace okay both side ukuthi akube nokuthula yabona ingakho namanje into engaluleka ukuthi abakwenzayo lokho naba namandla okwenza lokho noma beyakhona uma bakhona isicelo sami ukuthi abakwenze ngokuthula uma bekwenza kungabikho abantu abafayo kungabikho abaza kwenza lokho ngokugaqela ukuthi bayodla lento kuthiwa looting thatha impahla zabantu akungabikho umuntu oshaya umuntu ingakho ngithi uhulumeni akangenelele to make these people asebehleli la bazali ingane benza yonke into ukubenza babe right fana ngabe kade lento ilungisiwe lo mama nje olwayo manje akulelo mama yedwa uma ungathatha uthi ungizwe or ubani lo lamthakathi ubani uphakela umthakathi or ujaciza ubani uJensita Mangobese akusayena lo noma ngabe uhlala la eGoli uyozwa kuthiwa kuliwe ngapha kolokhuza abantu baxosha abantu engekho yena because people are angry they are angry for the president othulile belahlekelwa izinto beshelwa yikho konke
ngabantu abayekwe uye ngabomu bangena bengenamaphepha and in the very same time labantu abangena ngokunganamaphepha mase bexoshwa ngendlela okungeyona nakhona futhi sekuyinkinga uyabona ngoba they are here uma le uyakhuluma yena kodwa malume sikayikhulume kabi afake into ezithiwa xenophobia athi khona abantu abasinophobic kanti ufuna kumalema ame aqonde ukuthi kurong ukuxosha abantu ngendlela okungeyona ukuba ukuthi okay sengonile sokufanele ngibulaweni ngoba kufuna kwenziwe ikhambo lokuthi okay ngonile ngenza lokho akwenziweke ukuthi ngize ngibe right sengisho ukuthi ukhona umthetho okufanele uhulumeni awukhiphe sure waze washo ubaba lo ubaba uPrima wala eGauteng uBanyaza what the president must take something what uphethe ayintambo akashaya umthetho ukuthi uthini abantu bokufika la eSouth Africa kungalwa abantu bodwa ngoba abantu bazoshesana ngomlilo abantu bawubulalana ubani olokhuza uye futhi mayengazama manje ukuthi athi uzothumela amasotsha uyiqhathi lempi abantu baseSouth Africa masebethi bayalwa abana ndaba namaphoyisa abana ndaba nokufa kuchitheka igazi afe ephethe ibhodi ebheke khona so my concern ukuthi sicele ku president wethu ukuthi akangenelele asha umthetho ozosutha abantu bonke abokufika nabantu bala eSouth Africa ukuthi akekho umuntu one right yokubulala omunye umuntu akekho umuntu one right yokuhlukumeza ilunga lomunye umuntu because sinaba abantu thina abasuka la eSouth Africa abaseZimbabwe abase-America abakuyo yonke indawo sobulala umuntu lapha ngoba sithi ubuye eZimbabwe or ubuya kuphi then cabanga abantu bethu abaseZimbabwe kwayena uhulumeni unabo Shoprite no banibani eziko Zimbabwe ko banibani so uma izolwa nabantu la uyosha izinto le so the president must intervene and do into ezokwenza ukuthi sonke sibe right uyabona dana abantu babona mawuthi ubheka uma ubona ukuthi bona abantu behamba ngeenyawo ababagibelisi abenza lutho ukuthi abahambe sekufike lapho ukuthi abahambe khona kodwa aka abenza indlela eright yokubahambisa abantu angenelele uhulumeni so umpostoli nangumfundisi unebandla la umeke nebandla so 90% are foreigners in the church abantu abangakhonzi abakhonza isontweni lakhe but abanawo amaphepha and also labo bantu abangenawo amaphepha nje they are 90% inside the church njengomfundisi okholwayo as uthini kulabazalwane what is supposed to say ukuthi kufanele enze njani kufanele ba documentwe or kufanele nabo baxoshwe bayabuyela emakhaya umfundisi wenze iphutha eqaleni uyabona nje uyabona ibandla indawo yeqiniso okay kufanele makufika umuntu la angithi wonke umuntu ofikayo kufanele sicheck ukuthi uhlala lapha ngithi nje sengisho ebandleni okay ukuthi uhlala lapha senzela ukuthi makunenkinga umuntu athreseke kufanele lapha emabhukwini asenkonzweni kube khona amagama akhe nokuhlala lapha nokuthi ubani bani ngokomthetho walelizwe okay ukuze kufika lesi sikhathi kufika lesi sikhathi sithe enkonzweni ungakabi nelokhu ngoba ikhona indlela eyayengenziwa njengami njengoba ngiphethe ibandla ngiphatha incwadi ngiyanabo lapha labantu ngiyabacela babe documented ukuze bakwazi ukukhonza bekhonza uNkulunkulu kahle la ebandleni mangishana abantu bengekho documented bazobe u1000 ebandleni then iphutha likabani lo mfundisi yabona iphutha lo mfundisi vele obvious ngeke usalwa manje nombuso umbuso mawuthi nje abahambe wena ngeke umuntu abangahambi ngoba bakhonza kuleli bandla bazohamba then mabehamba sekusengcupheni ukuthi njengamanje njengoba ngihleli la kuyingozi kabi ukuphawula ngalento kimi ukuthi ngiphawule ngithi bahlale or bahambe it's dangerous not ngokufa kuphela but uyozala sebengithuka la ngaphandle lo mfundisi lo kanjani wathi abahamba abantu but iqiniso ukuthi abekho documented abana amaphepha so angikwazi ukuma ngithi abangahambi 2 angikwazi ukuma ngiphatha ibhodi ngithi abahambe ngixosha abantu okay as ingcebo kaNkulunkulu mina okwami ukuma in the middle ngicela the person ophethe on authority ukuthi sicela ama authorities alungise ngoba iqiniso ukuthi ukwakha kunzima kakhulu kangakanani sengakhila umuzi nabantwana kuleli sengifika mhlambe 10 years or 15 years ngila
then sengithi hamba ushiye yonke into yakho la Eish. uyayibona ayisenziwa kahle ukulungisa abuseko Sure. uyabona sekufanele uhulumeni onepower yokulungisa lesi simo esikuso njengamanje. So what is the role of the church kule simo esibhekene naso? What the church supposed to do? Silekelela kanjani thina ibandla lithini? Njengamabandla ethu ane right asemthethweni kahulumeni bekufanele thina as a church siye kuhulumeni siyocelela abantu bethu abalapha emabandleni ukuthi mina nginabantu abangaka kwakhiwa inhlaka zokuthi mina nginabantu abangaka abakhonzayo ababuya ngaphandle futhi abayizakhamizi sebeyakhile la abangenawo amaphepha uhulumeni akenza indlela. Okay. But asinayo lo nto ngoba inhlaka ezenza lokho ayivunyelwanga kuvele ibandla labekwa ngaphandle sesengozini nje manje esingakwazi kuyilungisa ibandla lifana nento engekho today kulabo bantu aninawusizo ibandla kubantu abangene sinobaba la abathi baba uMisho useparlament nawo mawubheka uthule du hayi akasho lutho ngento ofuna ngabe uyena omelapha ureverend ureverend baba uMisho ufuna uyena ongabe uyakhuluma because he is in the parliament. Okay. Bayabona uhlala eFosloras unesonto eFosloras uyabona ufuna ngabe sebakhiphe ukuthi banengxoxo nohulumeni amakholo akahlangana ndawonye sambe solungisa indaba yabantu bethu abasemabandleni esikhonza nabo bebuya kwamanye amazwe but uthulile naye asimuzwa nokuthi uthini. They are busy praying for into ongeke uyazi iprayer nayo kufanele isebenze ngesikhathi esithile bese ngesikhathi esithile kusebenza iaction ngokusho njalo iprayer mina ngithatha njenge gym ukuthi uma kuyiprayer uyela uthatha khona amandla but ke fika ke kuyifield la okuthi ususha khona isibhakela ngithi uyabona umuntu mangabe uzolwa enyanga ezayo uye ejimini mayiphuma ejimini uya lapha eringini uyolwa so nathi njengama Kristu fanele manje ngabe siku action ethu government ake sihlale phansi kuthiwa nje kuthiwa uhulumeni namakholwa basenkingeni balungisa indaba yabantu bokuhamba manje kuthulekile tu instead sikhuluma emakhoneni sonke. So the government and nama authorities abantu abaphethe abantu fanele kube yibona manje abamile bengalwi nabantu bezwe kodwa bayakhuluma no government ukuthi ugovernment akaphume nezinto ezizokwenza abantu babe documented ngoba sebela eSouth Africa phela. Sure. So Bambatha, because of our government like now ubhekile asikho yini isidingo sokuthi we need to have political parties in our churches or thina siyibandla we need to join politics? Noma ngeke ngisho kanjalo kodwa we need to be united and go straight to the government. Akudingi ukuthi sivule iparty yethu maybe Imbatha Nation or a gifted nation. Uyabona lokho mase kuyipolitics mase sikhuluma sosiyolwa izimpi zomhlaba. Okay. Kodwa masingaba munye nje incwadi yabase first chapter number 3 verse ngo 10 elithi lesi ibandla njengoba likhona emhlabeni lifanele manje laziwe amakhosi nabanamandla emazulwini kuthiwa kufanele laziwe baziswe bani babophethe lo obaba upresident uRamaphosa baziswe ngebandla kuhlanipha kaNkulunkulu manje ibandla laziwa uhulumeni lo esikufana noTsotsi waqala wathatha ibandla lijikijela ngaphandle. Okay. Alina say alina power ibandla kwalo nje ibandla akekho nje ibandla enepower la amabandla anepower la nabantu abaningi njengoShembe noRakanyana hayibo ibona ke banepower nabo bethulile nje bayithatha ipower ipower phela ngithi banabantu abaningi ngoba uhulumeni usebenza ngokuthi unabantu abangakanani bese uyalalelwa mangakhuluma nje uRakanyana kusasa ungezwa nje ukukhulunywa kuthiwa hayi ukhulumile uBarnabas wathi uyabona ukhulumile uShembe wathi not because bekholwa kangcono it's because baningi bayi majority so nathi umakhola masikahlangana si approach the government manje inkinga yethu sonke siyafana sinomona uma umuntu yengathi akuhlanganwe noma uzovula yakhe iphathi okuthiwa kuhlangana thola sengamaqembu manje ayenkolo engamaphathi kanti kube sihlangana kuyiphathe one yobuKristu esohamba siyoqoqa ugovernment siyomtshela ukuthi sithini thina njengebandla. Sure. Uyabona. Sure. Manje ilokho nje
ukuthi bekufanele kona sibe munye biBhayibheli lithi sibe munye kufanele sibe munye ngoba sina amaphepha thina okuba nebandla mawunebandla nephepha ne certificate ne constitution ethathwa khona lapha uhulumeni Sure. so ngeke athi uhulumeni akasazi So why lamabandla wa mention agcwala kangaka la gabo ibandla lika Shembe ibandla lesezCC angithi lapha noma inyanga right okay noma utsotsi right lapha khona lutho ngokuyeka isona so abantu batshelwa ngokuhle ukuthi uma ufika khona positive uyaphola okay so ingakho begcwele abantu bonke abantu bayagula mabatshela ukuthi bazophola baya khona mabatshela bazoba nemoto bashona khona abana ndaba ukuthi ngoba uyakholwa ke yekela abafazi babantu yekela amadoda abantu yekela ukwenza lokho benza yonke into abantu balamasonto okhuluma ngawo sure so bagcwala abantu bayathanda abantu la kudlalwa khona wavula inhlangano yokudlala nje bagcwala abantu shuthi kuyadlalwa kulamabandla too much eish ubone bavela bafaka imbadada nemakephiso ngathi ama TPA bese begida baxhuma bayaphezulu usho unquthule gcwele amadoda athanda ukudlala gcwele kulamasonto nalela kithi indlela yakho uzokukhala imbompu bashaya ingoma uthi bajabulele kwaShembe bajabula abantu bafe so people they cannot bazokutshela ukuthi il right gable labandla alikho ibandla elifana nalo vele bazosho njalo ngoba lapha yana akekho umuntu okholwayo akekho umuntu ophendukile they just joining the cult eish uyabona sihlukanisa kanjani ibandla ke manje ele cult neleqiniso so ubona ngalo ukuthi lo ibandla laqalwa uJesu ibandla leqiniso elaqalwa uJesu amanye ke awabhalwe ndawo aqalwa abantu banabanikazi babo ingakho abantu bakaShembe bakutshela kahle bathi uShembe unyazi thina bathembele unyazini kodwa iBhayibheli liqala ekusika umuntu othemba kumuntu eish no yenza inyama yakhe ibe ingalo nobambele kumuntu qala ekusika lo muntu bese libusisa umuntu othemba kuJehova so wonke lamanye amabandla anabantu omndisi obanibani into ekasathane abo St John's eish uyabo ama St John's kanti akakhonza uNkulunkulu hayi into ekasathana khonza phela abantu laba abantu bakaManku laba babeyitanayo wakubona phela ukukholwa kupeyitwana ngoba inkolo yesizulu epeyita abantu eish so ngeke ukholwa ukuyopeyitwa uthi wena uyezulwini umuntu ukholwa uJesu axolelwe izono zakhe uyabona iBhayibheli ihambani uthi nishumayele ukuphenduka nokuxolelwa kwezono uqala eJerusalema kuze kufike ezweni lonke so laba bashumayeli wakweza kuthiwa iZCC imise i10 yashumayeli ya recruit lutho ngeke vele kuthiwa utshela hamba but yiwo amabandla amakhulu ngulawo akamisa amatende abamisa itende bathi baya bathola kimafu abafita mona bari rafola mo bawushanga ndayela eish tiyela nashukela itiyela nashukela bari limonade namazulu lapha amatswayi baphila njengabathakathi into zakhona yonke into yakhona inobukhalthinyana obuthile okuthiwa into ecenga sikayidira into etso sikayetsa yabona sure so ngamagama yiwo lamabandla lawo that's why agcwala kanje because of engakho agcwele egcwele kanje because of futhi abantu bayayithanda into enganalo iqiniso phakathi yabo bagcwele intweni zabantu sure yabona ukukholwa one umuntu uyashuthi iBhayibheli ambani ishumayele preach the gospel igospel igama gospel isho the good news ukuthi uJesu wehla weze emhlabeni wangena eswini sentobazana okuthiwa uMaria uJesu wavuka wafa waphinde wavuka uJesu uxolela abantu abanezono izono that is the gospel that is a good news okufuneka itshelwe abantu bese beza ke batshelwa abaphenduka abantu ukuphenduka kusho ukushintsha indlela okay obuhamba ngayo uhambe ngendlela entsha sure so that is evangeli limele lokho awuqhubeki kube isigebengu mawukholwa okay mawukholwa kade urape uyayeka uba irapist sure mawukholwa kade uwenza yonke imikhuba lenziwe emhlabeni ukubulala abantu awuphindi ubulala umuntu ukuze uthiwa uxolelwe izono zakho sure so usathinta indaba yezono mpostoli uma insizwa iphingile sontweni yalala nowesifazane yamithisa kanti iyahlanganyela endaweni like abo worshiping team ikhona nje worshiping team ebandleni lomzimba
yeah kuyaworship phela ikona ne keyboard iyadlala uyadlala konke so uthola ukuthi manje iworshipper limithe wathola ukuthi lilaphinga olala nentombazana othola ngashadile wonke lento le walimithisa siyamkhipha yini lo muntu lapho lo ahlaliswe phansi akufanele lakhishwe yithi umuntu ephendukile wakholwa ukudla isono ke ngithi ukumithisa isono okay sho ukuthi ngamanye amazwi kufanele uyiunderstand wena mawazi la uyakhona understand wena ungazi ukhishwa abantu i-leadership yabantu zokhipha vele ithi phuma ku-worship team iphinde kumise ukuparticipate ey'ntweni zebandla why ulimele ngamanye amazwi abakuxoshi kodwa bathi yabona ebholeni uma uthiwe ukhahlela ibhola wenyela awumiswa umthetho weclub umiswa ukuthi wena uyagula manje eceleni babound ukuthi bakusize uzosizakala uphinde ubuyele so asimxoshi umuntu kodwa umuntu ufuna kazi ukuthi akasebenze selimele ngeke umithise uqhubeka uyoqhubeka futhi ulokhuza uphinde futhi uqhubeke ume kuyilevel efana neyaqala mawusumithisile manje eceleni yeah oframe umele eceleni shama ama indicate yeah shama indicate akusho ukuthi ufuna kazondwe lo muntu ngomthetho yona umuntu onako kakhulu ebandleni okay ngoba uselimele iBhayibheli lithi unjengemve ephukile abelusi funeka baku repair uzibe repaired hayi ukuthi vele bakulahle bathi phuma uhambe so Jesu umlindele lo muntu sure njobe limele nje uNkulunkulu uyamdinga so simphatha kahle simkhombisa uthando simkhombisa akaqhubeke akhonza uNkulunkulu uNkulunkulu samthanda alungisa indaba yakhe nabantu alimezene nabo mawumisa intombazana usulimeze umndeni othile ibandla kuyo ndawo yokucasha ukuthi umethise bese usengiyakholwa abantu besala bekhaya mawumethisa umuntu hlawula yenza into lezo zenziwayo abantu ngoba iBhayibheli lithi uma umuntu emithisa intombazana ukhohlisa intombazana wayimithisa engeyona ingoti kuthiwa akakhipha imali engangelotshola kweintombi inhlawulo ke leyo ngesizulu okay kodwa lona omethise umfazi womuntu intombazana esilotsholiwe lathi iBhayibheli makakhambe ngamatshe ave that's the Old Testament law washo njalo sure so ekukholweni kwethu umuntu oyisifebe limaza abantu uyaxoshwa ngisebandleni ukulala nabafazi babantu awukwazi ngoba wenza izinto ezingesile asingeke sithi ube kuparticipate ebandleni ungayiboni indlela yokulungisa inkinga zakho lapha sure Mbostoli endabeni yama foreigners you have many pastors that abebebe khona eSouth Africa abangabokufika we can count abo prophet Alpha Lukau abo prophet Bushiri akusiba prophet lapho awu naye nje mina ngitshela ukuthi Lukau umprofeti Lukau abantu abafika akavuse umuntu utsotsa isigebengu esifake esikwazi ukuthenga umuntu ukuze sithatha imali zabantu ngeke sithi abaprofeti labo labo otsotsa abakhohlisa abantu bamanipulate abantu Nigerian pastors that they also prophesy ama Nigerian abantu abaphuma eNigeria bengakholwa okay mina ngihlala eJulius kakhulu lapha ku Julius Street abeMalvern ngiphile nabo kakhulu uthola umuntu ufika namhlanje okay isigebengu kade sibhema siphuzwana hlala eThebe sina tavern ngapha nebandla wonke ama Nigerian ibusiness kubo ukuba babalokhuza ukuba abafundisi yabo businessman ngoba beprofeta kangaka apostoli akusekho uprofeta lento abayenzayo imkhuba lebayenzayo prophet prophesy imkhuba yabo kwakwezwa apho wena eBhayibhelini umuntu prophet ngapha kumabantu prophet prophesy imkhuba yabo yokuganga yokumanipulate balala nezingane ezincane labantu bayithengiswa lapha lokushini kodwa abaprofeta abakhulu ikelemu ke lezo makhuna ngekelemu khulunywa ngalabantu labo abaqhamuke eNigeria bengayibona ngisho pastor ngoba befika eSouth Africa babamba ingane mayebuyele ezweni la kuba kanalutho akazabe upastor le South Africa so people abanjengalabo abaqhamuka ngetitle of prophet ukugcwala amasonto mina ngingama nabo ngithi abantu abahambe labo bantu because igebengu ezobulala abantu eSouth Africa. Major one, there are many Major one unamacala amaningi awenzile iqandalo wabulala ngisho abantu. Amacala angathethiwe abantu bekhala ukuthi wenza lokhu manje ngabuya nje la singamkhalile ngangena ejele. Sure. So that's why I cannot accept them ukuthi abazalwana abantu abakholwayo. Igebengu nje lezo eziganga ngabantu.
So uthi mabahambe impostola. Ya ngoba bakhona vele bagama Eish. mina vele isigebengu But there are ngono many. nihambe libuyele Hayi ukuthi bakhona because there's a big giant abo Joshua Selmani abo baningi nje abahambe bokwenza lokho le hayi bo. uma uza la uze ngoba uthunywe uNkulunkulu ibuya phi lento ukuthi umntu vela afuduka ashiya abantu akanti la eSouth Africa ngeke kugcwele izone uma uNkulunkulu kungesokhoti mangithunywe uNkulunkulu I must go ngazi ukuthi ngisukela ngiyohlala for that time ngishumayela abantu hayi ngiyokwakha ngibe citizenship yakona ngoba ngishiya abantu bangakithi abaphila ngokwenza kwelinye izwe so uNkulunkulu uyamthuma umuntu they must go there and come back to ezweni lakhe azosebenza khona. Sure. So bona nje bavele banemkhuba yabo abamasonto anamakhalinyana khona angangenwa khona kuneyindwangu ezimnyama njengalezi ukuthiwa ungena yedwa ngale nengane yomuntu uyabuya ingane sikhuluma any language. So what about the Nigerians that we have here in South Africa? Baningi ama-Nigeria khona abanamasonto, big churches, especially not emalokishini, ema-towns. Ukuthi labo bantu akubona amasonto aba kulona ibandla likaJesu into zabo. Hayibo. Hey. Akona abahambi inhlobo ukusho kweBhayibheli. Bahlukile. Ngisho kuthiwa ama-pastors ahlangene ngeke beze. Sure. Ungenze inkonzo yabapastor la ngeke wabona ama-Nigeria. Ama-Nigeria ahlangana wodwa. So lento engishoyo inzima kabi kodwa ngiyayisho nje. Ahlangana wodwa. Sengiyaguga namhlanje ama-Nigerian abantu bemikhuba most of them banamabandla la edrobheni bahlala ngisho izindlu zabo bantshontshile. Sure. Bavele batshontshe ibhilidi banama-fake IDs yonke into yabo. Eish. So kusho ukuthi kufanele bahamba ama-Nigeria. So ngoba kusuka abantu bakithi la elokishini bashiye amasonto elokishini baye ema-town like ema-Santins, big places bayogcwala amahholo laphaya. Yeah, bathi ama-South African ayadlala. Ababoni budlalwa ngabo lapho ngathi angisho bathi ukuthi bazi ukuthi umoya engcwele uba ukuthi wesiphithiphithi enkonzo ngawuthanda bathi ke umoya engcwele lokho. Yabona umoya engcwele awenzi lezo zinto lemsindo abayenzayo. The Holy Spirit cannot do that. Umuntu onomoya engcwele uba sober minded. Yabona. Sure. Laba ke mina amasonto oNigeria ala eSouth Africa nje angaboneli one elenza lokhu uNkulunkulu akushoyo. Sure. Ngibona amasonto ezigebengu. Yabona. Sure. Bayaphuza bafeba benza yonke into nje laba bantu labana. Sure. Hayi. So kufanele abayazi into kuthiwa iholiness. Abazami ngisho ukuzama. Mbabumbatha maybe in your time ngesikhathi senu nisakhula ibikhona yini into esiyibonayo or into entsha lesibonayo lento ukuthi kube namasonto anjengalawa khona today lesikhathi nisakhula na ubheka nje lesikhathi nisakhula mangiphenduka ngiqala ukukholwa 1965 sure ngaba kuleli bandla engikulo ibandla likaJesu lela bathi bantu ibandla likaMzimba angikulo ayikho into ibandla lomzimba lento kuthiwa ibandla lomzimba ingoba sethi ibandla linye lisho umzimba kaJesu liwumzimba one body so ke mangizosho njalo mina ngaphenduka ngaba kulelo bandla then ekushumaleni kwami ngihamba ngabona ubaba uBhengu ubaba uNicholas ababefika ngalezo khathi beshumayela insindiso kungakabi Assemblies of God akodwa ukuqhama uthi Assemblies of God kuqhame ngabo 80s then kwaqhamuka sekuthiwa ke manje sekunebandla lase Assemblies uBhengu wayengayifuni into yokwehlukana wayeshumayela abantu ababemunye kwaba namaqembu ke kwase kwanda ke manje baphuma ku-Assemblies baphuma ku-Faith Mission baphuma ko lamabandla okuqala abo-African abantu bayiqalela into zabo yabona baqala nje basibona kubuhlakahlaka kunje akasekho nje umuntu ofuna ukuphathwa nawe nje uma ukusazoza kuthuba nawe usunebandla la ngoba ngakubona bakugcobile nawe
bekufaka ukholo Hawu mposto usufike nakimi manje. sengishilo nawe phela ngakubona bekufaka ukholo Hawu wabona kanjani uba zange ngikusendele nje. ngiboneke ku social media ngathi we gift badlala Mina ngithi impostoli bekufanele ngikuinviteile ube khona ku ordination. ngangeke ngize Njalo mposto ngoba ngithi phela mina uzofika ukhulume nyana ngami yini lapha. ordination baba yini ordination Eish. lento oyenza kwakuyini phela ukuthi niyokwenza imovie yokugcobana nodwa yini vele le yanto angiyazi mina Awu impostoli usugahlela nami no ke manje. angikhahlelwa ngikhahlelwa lento le ukuthi ngoba mina yimo ogcotshwe kahle labo abanye yimo ogcotshwe awugcotshwanga kahle. nawe kathi ugcotshwe nje nawe ungavula kwakho nje true ukuthi usowugcotshiwe and le nto le imbi kabi le nto le Eish. ayikho into embi njengokuthi uphakanyiswe Eish. abantu uNkulunkulu ithi iBhayibheli ezithobeni ebusweni benkosi iyophakamisa Sure. so once uzobizwa ngegama elithile ngeke usavuma nje ukubizwa ngogift so ubizwa No, ngopastor ungangibizi ngegama. Awuzwa nje. Awu. Engcotshiwe ungangibizi mina nje igama ngegama. lami nguSimon Mbatha Mbongiseni nguba kumbatha ngokuhlonishwa singane Usebantu Mbatha. akusilokho ukuthi servant bangihlonipha ukuthi bathi inceke inceke akushiya umuntu omkhulu kushiya phansi kwabo bonke abantu Sure. igama elithi inceke kusho isigqila a servant Sure. umuntu okhonzayo hayi okhonzwayo mina ngikhonzwa akekho umuntu engimkhulu kuye ebandleni ngisisebenzi sebandla a servant of the church mangithe servant futhi umuntu ongapha osebenzayo ebandleni njengomuntu oqashiwe ekampanini Mbostoli ngoba nakho ama foreigners nge-8 zika June they are living in South Africa. What is the future of South Africa if bayahamba bazohamba ngempela yini na and uma behambile yini future ye South Africa uma bengahambanga what is the future of South Africa? iyophila futhi kungenzeka kungaphili koya ngokuthi imphumela yala benzeni njengoba ethula umangameli kungenzeka iSouth Africa ibhekana nobunzima Eish. okwenzeka eZimbabwe ngoba kuzoxoshwa abo businessmen uvalwe abana nje ke ngikhuluma iqiniso ama South African awakwazi ukusebenza uma mechanic awusenkingeni ekuthuka ngenhlamba mawuthi akalungisa iradiator hayi ngikhulungisa lonto mina akakwazi ukubekezelela ama South African ayalwa kuyo yonke into bayenza ngenkani noma udayisa amasweet wadayisa ngenkani yonke into ufuna yenziwe ngenkani kanti abantu bokuhamba bafundile ukuthula noma ungaqhamuka ulwa abalwi Sure. ukuthi business iyaqhubeka angeke nje South Africa avuma ukuyohlala estradeni today nje bakubanda kanje ashiselo exhaust abangeke bakuvumela abantu Sure. sasakho sohlupheka siye edrobheni kolokhuza kolo malokhuza amakhulu abo exhaust what abasedrobheni bakucharge imali enkulu Eish. bekhuphula imoto iyephezulu labantu ababuya ngaphandle mhlambe eMozambique bashisela exhaust ngo 70 rand 80 rand 120 laphana edrobheni qala ko 300 and something Eish. ukuphakamisa nje imoto yephezulu so sazohlupheka singathola umuntu oshiselayo Sure. 2 sazohlupheka sifuna nje sinkwa Eish. fike ukugibela eJimistini Eish. because abantu bazohluleka abantu ukurana ama spaza shop abantu abamnyama bakithi abala uyahluleka ukubekezela i2 cent akayipush into eno ufuna into ezofika nemali enkulu ama South African Sure. So Mpostoli isithini makunje instead ukuthi sibalekele ukuhlupheka because ayikho isizwe esithandayo ukuthi kube nokuhlupheka ezweni laso. thina njengamakhola ufuna sikhuleke Eish. ukuthi uNkulunkulu asisize Are we not praying enough? Asithandazi yini baba Mbatha? angeke ngithi asithandazi but isimo nasibhekene naso manje Eish. iBhayibheli lithi uma abantu bami bezisola bafune ubuso bami uthi ngiyokuza babe sithoba Sure. bafune ubuso bami uthi ngiyokuza ngisezulwini uthi ke noma ethuma indlala noma ethuma ini ukulwa abantu abasithobe ibanga this time akusona isikhathi sokukhuluma isikhathi sokuthi bakhuleke sikhuleke singene emkhulekweni ngoba izwe lingabhubha phambi kwethu zethu ngenzeka kusukela nge-30 zika June iqala inhlupheko Eish. ngoba nomasipala kadlala uqalile nje manje ucimela abantu ugesi Eish. engazange alungise strat angalungisanga ngisho ilokishi kodwa ucima ugesi uthi abakhokhe rent akunamsebenzi ngaleso sikhathi so uhulumeni uhlulekile nje ucabanga nabantu uhulumeni wethu manje
we must as a church standards ukuthi uNkulunkulu asize after le mpi ezayo uNkulunkulu ngoba ngeke ngempela ingabe khona izoba khona le nto Eish. people must bakhulumile ukuthi uhulumeni uthuma amasonto makathumanga there will be a march after march until upresident akhulumile ephilayo Sure. So kufanele sikhuleke sihlale emthandazweni. funa sihlale emthandazweni sithandazele lesimo ukuthi xasisize Sure. ngoba so affecta uyakholwa noma ukholwa yoba affected ngandaba lesisimo singakuthatha kancane sithi kwabahedeni abantu abangakholwa uphakela umthakathi abakholwa kanjani kodwa lokho sebeqalile it will happen and noma ngathula uphakela umthakathi ahambe afakwe ejele lento izokwenzeka iyokwenziwa nawe ukuthi sesibophe umuntu ozama ukuliberate iSouth Africa ngoba ngokwe South Africa ibona inkululeko yabo isemva kaJune if the government uyalwa kuqala ulwa nabantu ufuna ngabe uyaba protect ama South African So asikhulekeni sikhuleke nasikhuleka sibakhulekele yini nabo phakela umthakathi ongizwe emchuno omango bese sikhulekela thina ukuthi impi nokuhlupheka akungabi khona siyabakhulekela nabo singakhuleka ukuthi uNkulunkulu abagcina phela uNkulunkulu ngabo bonke abantu uma kukhona uburonga babenzayo ngokwenza nje sithanda uNkulunkulu abagcina baze bawubona umusa kaNkulunkulu Sure. uma be right sithi uNkulunkulu uqhubeka noku right abakwenzayo iloko ibandla kufuneka lifike kukho otherwise ayikho into ekufuneka ngakhulekelwa we must pray for everything ukuthi okubi kukho konke okwenzakala akungabi khona ngoba yonke into behind yona kunoSathana uNkulunkulu uyabona Sure. So thina abazalwane no march no board no looting asikwazi ukuqala umgwaqo siyoluthela abantu cha asikwazi the church must not do that umuntu okholwayo akafani ukutholakala phethe ibhodi thina ngesikhathi bela kufana makuvotwa asithukani thina ngiyakhumbula ngami iminyaka yangabo mhlambe 80s khona baba sasimvotele kahle honke swashona sasikholwa singabazalwane kwavela kwaqhamuka omunye umuntu bamphakamisa bathi babulukhele kukhona usukazi ekahle honke inhlambe ephuma kubazalwane abiza abantu ngezinja usukazi inja osukazi inkomo phansi phezulu ngolukhele phezulu esilukhele amakholo ethukana azacabane wodwa amakholo akufuneka ayawolwa ngoba ekulweni kwamakholwa akhohlwa umthandazo uyathanda amashangane sometimes babakhuluma isishangane bathi sikhongela isulo sabakholwa sabantu abakholwayo but umthandazo igugu lamakholwa bacula leyo ngoma so ke ikholwa kufanele libe emthandazweni in such a time like this we must pray lingatholakala emgaqweni singaphala ukutholakala emgaqweni asikwenzi lokho we don't do that as a Christians no bambata because of time ngibona isikhathi sethu sesihlukumezile kakhulu but awakho ukugcina athini especially for kumakholwa kule 30 zika June esibhekene naso i-30 zika June yes i-30 zika June yes le date esibekiwe what actually your word ongawaluleka ngawo especially ibandla lika Kristu ukuthi ngithi nje khona icula uDerek Nzimande elalithi phaphamane bazalwane baka Kristu vukanini sekusile so kuthi angisho njalo wonke umuntu okholwayo ukuthi now abavula amehlo bangatholakali ezintweni ezenza ivangeli lihlaseleke next time sure abame in between njengabantu abamela uNkulunkulu hayi bayochema odlameni ngoba makufa abantu iBhayibheli lithi singabulali uma utholakala ezintweni ezinemkhonto phakathi neibhamu then unecala now involved ukuthi ubulele sure so asime emthandazweni sibakhulekise bonke abafowethu abazamzamo eright sithi uNkulunkulu mana ngakubo uma ku right okwenziwa ngizwe noJaciza nobani omesingobese asithi uNkulunkulu hamba nabo uma ngekho right asithi uNkulunkulu akuphelelwa amandla kungasebenzi sure uNkulunkulu ame ngakithi asivikele nabo abavikele bangafi in time like this babumbatha the statement sika President Ramaphosa said they will introduce ama digital ID ama ID
ezobefakwa la ebunzini bomuntu. And then lama ID lawa ama documents nalawa wenu lawa kudala lawa ama dictionary ngathi dictionary lokho ku green ama green book azovalwa. Ithini take yakho kulona? Kimi like upresident wethu ugajulwa amadimoni. Hayibo. Usebenzisa uSathane. Eish. Akudalelwe umuntu wakhe ngenyama. Ayikho into ofuneka ifakwe egazini lomuntu. Eish. Uthi digital ifakwa kumuntu egazini. Once wafika kuleyo level usebenza we high profile embusweni namadimoni. Eish. South African must be very much aware ukuthi now we are going to be phansi kombuso wamadimoni, phansi ko antichrist. Lo ma ID noma ngakabi kungakabe yiyo uantichrist lokuza kodwa introduction yokufaka uSathane sikwazi ukuthi preparation yokuthi lolu phawu lesilo okhunwa ngale eBhayibhelini lungene kalula. They must not allow leyo nto leyo abantu beSouth Africa into ofuna bame ngenyawo bathi inkosi ayingasebenzi leyo nto bakusho practical bakusho spiritually betela uNkulunkulu mayifeyile lawo ma document lawo ma ID ayike ID ofuna kube segazini lomuntu kulungile iphepha li enough noma lingekho right kodwa li enough lelo phepha ngalelo board akumele lapho kugcina lapho baliyeke igazi lethu li clean lingadungwanga umbuso ka antichrist. So usho ngempela because uma uthithi indaba yesilo ilapha eBhayibhelini where uncwadi yesambulo and ukukhulunywa nangeingelozi ezisikhombisa ukuthi enye izofika iyenze lokhu enye ifikise ilethe ama plagues enye ilethe ubuhlungu enye ilethe ini but abantu bayobe bengalaleli bezobe bengalaleli. So ngifuna ukwazi ukuthi ngabe lama digital IDs ahambelana nalento ekhulunywa lapha eBhayibhelini ukuthi abantu bazofakwa uphawu ebunzini. Akukabe yikho kodwa. Okay. Angithi yonke into iba nama symptoms akhona mawuzophathwa isifuba uyatshela ukuthi ubona ngalokho before uthi sewunesifuba sewunesifuba esiphethe. So ama symptoms alento enziwa upresident okufaka abantu ema digital ID then sokusho khona ukuthi uantichrist is uvusa ikhanda manje. Hayibo. So ithola sesikwenye indawo. So now is the time kubazalwane ukuthi bame ngenyawo bayinqabe lento eyenziwa thina nje kamaKristu we don't do abazalwane abangaphoseki nomaphi asime ngenyawo cha ngeke sikwenza akabafaka abakuvuma lokho thina sikuvuma ngoba iBhayibheli libhaliwe ukuthi uantichrist uyokwenza lokho ukuze akwazi ukusimanipulate esengizintando yakhe abasikwazi abazana bayinqabe le ID le akusi ID leyo ukufa kithi. Akusukuthi maybe they wanna develop maybe ukuthi izinto zibe lula nalento le yama foreigners ukuthi inciphe akusukuthi idea ukuthi bayehlisa ubugebengu noma icrime. Lodwa ID ngeke yehlisa ubugebengu. ID nje iID ubugebengu okwehliswa ukuthi kwayena upresident aphenduke akholwe uJesu abe sembusweni kaNkuluNkulu uma izoqhubeka ngezinto ezingasiza umuntu athi zosiza abantu naye engasizakele then soqhubeka singene amanyala la ukuthi iBhayibheli masibona isinengiso sencithakalo simendaweni engcwele lithi ofunda makaqaphele. So the Christian must be aware ngalama ID akuthiwa yakhishwa bazi ukuthi once wavuma ukubekwa leyo nto straight sulamukela uphawu lesilo lo lungakafiki lona. So babombathe kusho ukuthi wena ngeke ube nalo le digital ID. Mina ngeke ngamane ngiyofa ngingene ehlathini. Ngeke ingakho mina ngisho kuthiwa kuyajovwa ngabe ukujova ngathi akuze ukufa ngife manje angijovanga mina ngijovele icorona zangijove. Bafika ngisho endlini abanye bavala amasonto phela umeni ngenawo akunankinga phela isonto mina kulona elami likaJesu ibandla. Okay. So mina nginankinga ngilahlekelwa lutho ekuvaleni kwebandla ngiyoqhubeka ngishumayela uJesu. Yes. Akushunyayela ibandla lishunyayelwa iID lishunyayelwa umuntu okholwayo. Uma bengibulala kobe ku right ngifele phela iBhayibheli babusiswa abafile enkosini. Yabona noma ngiyifeze ngumhedeni ngoba ngibalekela ukuthi bazokwenza ukuthi mina nje I'm preaching one thing and I'm prepared to die for that. Yeah, no. Bafowethu ubabombatha lo sihlele naye phakathi kwethu the seventh the apostle
ubaba Umtia. I know that you have many questions that you would like to ask. Please make sure you engage ku comment section. We'll make sure that we come back no baba Umbatha sizohlala naye phansi. Bafowethu ngivala kanjalo episode yanamhlanje. If you want to be our guest, please make sure you engage us to our WhatsApp, and also if you want videograph services, podcast services, any kind of videograph services, please make sure you engage to our WhatsApp 0630 680 959. Bafowethu nginesimemo esiphuthumayo kakhulu nge-25 ezikaJuly zobe yiSaturday lapha eForslorus iGifted Media TV podcast ilethela inkonzo ezobe ikhona lapha at Mending the Wounded Heart. We'll have different men of God to come and minister kuleya conference. So it's a conference. We also have different churches that are going to join us. Please, if ungakhona ukufinyelela endaweni yase Forslorus, please make sure you come to that place. I know you are not working. I know ukuthi kunesifo esikuphethe. Ngiyazi ukuthi kunento ehluphayo. Maybe you have a doctor letters ethi wena uyophila isikhathi singaka impilo yakho ngeke iziphile. Please bring those documents. We are going to pray with you. 25 July opposite eLuthandweni Maternity Clinic ebandleni lase Shield of Faith eMayilula Extension 3. Please make sure you engage to our WhatsApp if you want direction, information. You are coming from Mpumalanga, you are coming from different province. Please make the arrangement. 0630 680 959. Asikangeneni ku episode elendelayo. May God bless you. Amen. Ungazibulali saphelele sonke. Mfowethu, dadwethu, amehla akagcwele inyembezi. Ameva ohlangabezene nawo empilweni, ahlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni. Bona usaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okubi esigebeni. Labo bathembile baphelele emathuneni. Inkingo onazo siphunyukile esifubeni. Akekho ongazezweni. Uthulele bezidla ngaze ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki. Ngisona senkonzweni usile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki. Ithemba ubunalo lihlakazekile. Imicabango yakho iphazamisekile. Amaphupho akho adukile. Usuphila impilo ongayithandile. Imisamo yonke uyivakashelile. Imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile.